Nginibingelele ingane zakwethu kuzo zonke iy'ndawo la kuhambe kufinyelela khona lo mbukiso. Uma ngabe uqala ukuba nathi kule channel ungakhohlwa ukusubscribe-a, ulike, ushere, wenze konke, wenzela sikuthulula konke iy'ndaba zishisa bhe. Namhlanje sikuphathele udaba lokudlula kukaMnumzane uThobela, uDingani Thobela, owaziwa nge-The Rose of Soweto. Lo mdlali wesibhakela udlule emhlabeni eneminyaka ewu-57. Uyokhumbuleka ngeminyaka eminingi eyedlule lapho ebeshaya khona amadoda, evuthuza konke nje. Sithiwa uMnumzane uDingani Thobela udlulele kwelinye lamaflethi wakhe lapho khona eye wakhala ngokungaphatheki kahle, kwathi emva kwey'nsuku wase etholakala engasekho emhlabeni. Kumndeni wakaThobela ney'hlobo nakubo bonke abantu sithi dudu, lilele iqhawe inkosi eyaziyo. Okuyindaba ezibuhlungu-ke endimeni yakwaQedesi Sungu, njengoba eshiye eyibekile induku ebandla. Kuyaziwa ukuthi ubeyithathela kuy'coco ey'ningi ezahlukene zomhlaba ngomhlaba. Wanga umoya wakhe ungalala ngokuthula. Siyabonga.